ready for Ushubhele. Simmons Ushubhele. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Angibingelele enhlana sezantsi udlubhekele umfana lenquthu phansi ehlanzeni eqhudini. Ngithi seyiphinde zafika lezo nsuku obekade nilindile siphinde sixolise nje ukuthi anibenza uthola umsebenzi ngomhla ka2 November. Ngomhla ka23 kuwona umgqibelo lona nje esizekiwa yaphtholakala isidiki kadlubheke. Mawuse workshop iyotholakala ngawumgqibelo kuphinde futhi ngesonto sizofika futhi kwasingafika ngakubona sizobabona ngesonto endaweni abahlala kuzona ingabala kuzona ama hostela nje akhele iTheku kuthi kwaMayimayi ngawumgqibelo sizobe sikhona. Ngiyocela ukuthi niphume ngobuningi benu zinhlobo zonke kaMaskandi.